Ngithanda kube ngathi khona esengilingana nabo ngidluphula kwabo mina noma singagejana nabo fike enkundleni bayahlehlela ngibabangela uvalo ngibatshela emehlweni nangabazi nje ngibasabe isidalo ukuzivalela kuma-invest ngeke kunisize ndawo business valela kodwa indoda uqhamuke netopic lapho Isitana zanginayo topic kani blank isitana yazi asicabangeni angithi phela Thimbo yabona nje ngoba ade sifunda ngeIseka Stalin should manje ngithi mina nathi sayi-implement i-communism la eKapalas yabo kanjani mfethu angithi phela soqala nje nge-collectivization njengoba yebo sizoqala nge-collectivization njengoba naqala ngayo ugcwala amasimu yonke le ndawo ntanami sizoba nomnotho soceba mina ngizoba uStalin sengisho uqala mina uStalin kanjani ngizoba uStalin angazi kwenzoba mina ngizoba uStalin kodwa angizoba historian hayi mfethu historian phela mfethu phela uma uyi-historian phela ngeke uzuvele phela kwi-essay ngobani manje hawu mfethu phela angithi ama-historian phela ilabantu laba suke beqoqa ulwazi yabo manje phela wena uzoba umuntu oqoqa ulwazi ngokuthi mina implemente i-communism la eKapalas okusho ngeke uzuvele nje kulokhu kubhalwe igama lithi published by Magical cabanga nje cha bese iye ngiyabona topic ya siye yabo ishithi ngo awucabanga ya ngisaxoxile ngikuphe ngiseDubai mntwana ya ethi ngiyahleka yabo ukuthi ngifikele umcabango ukuthi nami mfethu ngiphuphe ngishada cabanga hawu awusangumeme emshadweni wakho hawu mfethu kanjani bengizokumema kanjani phansi ngoba mfethu ngifikile nje ekhayeni kwathiwa wena useDubai nje oh man shit ngihlabo mfethu alinka mfethu awucabanga nje mfethu ngabe ubuyisitolomisha love ntwana ibungabona mfethu lakhe mfethu ngilidla mfethu bona hayi kodwa kubuye kulunga ngelinye ilanga yabo ya sikolunga ngelinye ilanga manje awusho ntwana ungenze njani mathu uma wakho uyashona ungenze njani mathu uma wakho uyashona ngavele ngihambe mfana hawu wahamba lo mtshitshi efethu hawu ahlangene lo hayi use afethu ngiyabonakala ukuthini ngiyabonakala ukuthi ngoba ngiyakubona ngiyakwazi nje sabonakala namanje hayi phela uyabo ongakwazi so awubonakali kodwa mina ngoba sengikubonile ngiyakubona kodwa awubonakali You think say they why? let's like phone kanjani manje awufethu ngathi ngikubonile uthi ubani phone ngifredo lethi phone awufethu kodwa mfethu ngikubonile nje into ngithi lethi phone ntakholozani manje phone sure ngani business na awufethu Tafona na mfethu inenkinga yebhetri mfethu bese ngiyabuya bese ubuya ini ngiphendula umbuzo wakho nje ukuthi ngenze njani mangashona umama ngingahamba bese ngiyabuya ngithe ukuthi mfethu usakhuluma nabantu sekuzokuphela nje mfethu awakazi mfethu sengisengabazwana nenkunzi mfethu kana ubuya manje mfethu hawu mfethu yini kuyasebenza lokho sibanjwe inkunzi hawu mfethu wena manje uhambile nje wena lapha mfethu kubheke mina bengikuphendula ngahamba bese ngiyabuya sambeni futhi hamba bese siyabuya futhi hayi